We welcome you. Affirm your truth. Podcast affirmation. Intombi esemantombeni igama ngokuthobeka le-journal lesithombe ke namhlanje neni-episode asibambe sakhuluma khona nomama onomehlo abaphetheka nangentombi zethu iy'mbali zesizwe esizamatshitshi. So we know ukuthi ahleze trenda ngezinto ezi-right nangezinto ezimbi. So namhlanje-ke ngifuna ukuthi bangitshele nje ngohambo lwabo basixoxele nasemakhaya ukuthi uhambo lwabo nje sazi ukuthi basigadele nje iy'ngane zethu ezinhle kangaka ezenza izinto ezinhle kodwa besiwakhapha laba abenza khona izinto ezimbi. So sifuna ukuthi basitshele nje konke khona lokho singakwazi thina sibona ko-TikTok, sibona ko-Facebook, sibona ama-socials ukuthi khona okubuye kwenzeke kanje and also akuhlezi phela ku-smooth, akuhlezi futhi phela kumnandi khona iy'ngqinamba bahlangabezana nazo. So bomama wami niyaphila? Siyaphila. Niphila nje ngicela umama nomama because ngiyazi ukuthi ngiqhamuka kumaziko ahlukahlukene. Ngicela umama nomama nje asho ukuthi mina Thobeka ngumama mbani ngiqhamuka endaweni ethize iziko lami ilali igama leziko lami. Sawubona Thobeka kunjani? Ngiyaphila kanjani? Mina ngumamshizi eMbumbulu. Iziko lami ezikhethelo. Ngiyabonga. Okay. Noah. Sakubona Thobeka kumamthango la ngisuka kwaBesta. Igama ley'ngane zami ikusasa lentsha. Ikusasa lentsha eKabest kwaBesta. eNandi. Yeah, I'm familiar with iNandi, so ngothi into best indawo zami lezo. TM Mazibuko, umama Mazibuko usuka eWaterloo. Iziko lakhe ubuhlebezwe indalo. Ubuhlebezwe indalo Ngoba lezi intombi zindalo. Zezwe ingakho ngahamba leli. Okay. Oh, amagama anomlando nesipho. So uma wami ngicela nje sikhulume nje ngathi amakhamera wekho. Ngicela nisho nje ngizoqala ngawe ma ukuthi iziphi iy'ngqinamba enihlangabezana nazo ngoba nisigadele iy'ngane nje ngoba siyazi ukuthi akuhleze kumnandi. Yebo Thobeka, ngiyabonga unginika leli thuba. Leli thuba onginika lona ngiyalithanda ngoba iy'ngqinamba esihlangabezana nazo. Mina nje ngizokutshela ngomhlangano okade ukhona. Angizange ngihambe kahle. Ngahlala ney'ngane ngilinde ukuthi ibhasi lizofika lizosithatha ngangalithola ibhasi, ngangathola futhi ukuthi kwenzeke kanjani. Ngaze ngakhuluma nabazali bakhipha imali saqasha ibhasi. Lapho nganginomama uNgcongo noMamzwane sahlanganela ibhasi sahamba saya emhlangeni. Nakhona mina angikubonanga ubuhle ngoba kwakuyindawo engiyiqalayo. Angibonanga lutho nje futhi-ke njengoba sengiphatheke kabi angibonanga okuhle engakubona khona kodwa nje ngabona indawo ekude esafika sikhathele. Sabona indawo engenhle engafani neyaseNyokeni. Hhayi kodwa phela-ke ngoba angiyena umuntu wakaZulu nami ngangiyaka uthatha umhlangano ney'ngane zami. Sathatha umhlangano ney'ngane zami sabuya sashesha futhi ukubuya kwibhasi sasiliqashile. Kwakushiwo ukuthi ngesikhathi esukuthi ibhasi licela eDepho ukuthi lifike ngaso isikhathi and senza njengoba ekade beshilo sasheshe sabuya ney'ngane. Ngiyabonga. Okay ma, ekuqaleni nje lapho ma wami ngicela ukuthi wena usho iy'ngqinamba siyeke iy'ngqinamba yasemhlangeni because ngicabanga ukuthi iyona vele sokhuluma kakhulu ngayo namhlanje but ke sikhulume nje ngey'ngqinamba esiy'thole emakhempini mey'fika iy'ngane ngoMgqibelo sezey'khempini. Okay, ngiyabonga Thobeka lapho. Iy'ngane ziyahlupha. Kuhlupha ingane ongayazi. Iy'ngane zifika notshwala. Mhlambe wena uphuzi njengami nje ngiphuzi. Iy'ngane ziyahlupha, ziyafika notshwala. Iy'ngane ziyahlupha futhi ziyaqomana. Ziqomana kuphi ma? Khona la ekhempini uhambe wena uthi uhleli ney'ntombi kanti ubona behleli kanti sebeyajola. Khona la endlini nihleli noma iy'tendi noma intombi. Ungazi wena njengomphathi wabo. Uzutshelwe mhlambe enye yey'ngane ithi usibambane besihluphile ebusuku kwenzekani athi baqomene. Uxa-ke ukuthi baqomana kanjani
Okay. Omunye wake engabaxoshayo engayibambela mina. Ngabaxosha ngathi cha angikwazi ukuhlola umuntu owumfana nentombazana ngoba bangitshela ukuthi baqomene omunye umfana kodwa amantombazana omabili. Batshela wena ma ukuthi ngase ngibabambile ngathi ekseni nje ngavuka yabona menilele. Hawu ngabona kuphakama lapha izinto nje kanjalo. Ngithe mina hayi ngeke ngaphuma ngayochama ngabuya. Ngithe ngiyabuya sengibuya eminyango. Hayi ngayibona ikhontenakalayo emsamo. Ngase ngidonsa lento abalele ngayo. Yafika baqabuzana. Hayi ke ngeke ngisho kunike ngaqonda kodwa nje ngabuza kwenzekeni awu ngathi ababuye nabazali babo. Hayi ngabatshela abazali ukuthi ngeke ngikwazi lona lo intombi nensizwa. Manje angikwazi ukuhlola abantu abanjalo lahamba yangitshela ke le enye ke engakwazi ukuhlala naye eyasondela enyaduba nje yahamba. Yathi hayi gogo senzele ukuthi njengoba siqomana singanakali. Ngathi mina kodwa angikaze ngizwe eMajudini. Angikaze ngizwe nakudala ngimdala kabi mina. Angazi futhi kade ngaqala ukuhlola kangiqala futhi ukuhlola lezo zingane zahamba ke inginamba esihlanganiselana ingane ifike ithwele utshwala ngisisu iphuma kumzali wayo ifike izokuhlanzela la wena gogo uzingane ihlanze uzibhaleke ingane sehlanzile utshwala phela utshwala uyalazi olebile futhi liyafuna ukuziveza. Ubuze kwenzekeni mawakhe athi uphumela kwami engaphuzile uxa ukuthi uphuze kuphi inginamba esihlangamleza yilezo ke nje zinzima kakhulu ke lezi zotshwala ngoba usho semhlangeni siyakhuthuza ingane kodwa zinawo utshwala. So ngiyakhumbula ukuthi kwi-episode endlule ngithemba ababukeli abaningi emakhaya bayibuse beyibonile episode endlule futhi omunye futhi uNomehlo waveza ukuthi manje amatshitshi amaningi asenale nto yokuthi abone ungcono ukuthi athandane wodwa ngoba kuthiwa omunye nje waze waphuma intombi leyo nokuba yitshitshi ngenxa yokuthi babe sebebambana nentombazana. So it's one of the trending things. I think abazali umzali onengane ehamba nendima le and what you need to consider njengomzali ukuthi mina ingane yakho uqale uunderstand wena before ukubaletha koma because ingane yakho once yazi ukuthi iyaphi izokwazi ukuthi ihloniphe la sonke sikhona ngoba phela umuntu nomuntu bephila ngechoice uphila ngechoice akanesinqumo sakhe angeke simshintshe but phela kumele into yakho ubuye uyenze endaweni ethizeni hayi la esuke khona ihlale khona nezingane more especially because indawo ematshitshi. So ngicama usitshele ukuthi njengoba nje kade nishintsha isigodlo because enjoy isigodlo sasenyokeni. Ikuphi ubuhle enibonile laphana nobuhle futhi nibone because manje bese senisame isigodlo lesathi nikusona manje. Ngiyabingelela Thobeka ngiyabonga ithuba. Ubuhle indawo miseyintsha veli kufana nomsebenzi omusha umqashwe kuwona uyungakubona ubuhle ubone ukuhamba kwesikhathi. Yeah. Ubuhle bokubuhle ubunye. Ukuqala nje ibhuku. Udaka nje nihamba kulona kongishutsha nakho lutho. Okay, nendawo yamatshitshi ingekho besingenayo indawo yenele. Izona zonke ingqinamba lezi esihamba nazo mina ke ngaqhunyelwa ngishona ibhasi endleleni. Ngajika amabhasi wonke ayedlula sesifakwa ingane nga2 nga3 nga5 nahlukana nezingane zami ngafika ngo4 lapho kule sigodle sisha. Ezinye ingqinamba engihlangabezana nazo mengine-camp Thobeka. Ayisithwele kanzima ngane yami intombini. Intombi zifike zicule zisile. Bese ngiba nethuba lokuyihlalisa phansi. Ngiyale ngiyitshene ngobuhle baso. Ngiyitshene ukuthi ngiyabona nje banila. Ngiphethe igolide lomama. Ngiphethe isibaya sobaba. Niphethe ubuhle kaNkulunkulu. Ubungcwele lo engiyibona. Abafana ikusasa labo liyaphela. Kodwa lenu mina ikusasa lenu liyaphela. Kodwa labafana lipheli.
Musani ukuvuma ukukhohliswa abafana nisome. Ukuthi kuyasonywa. Angikwazi ukuthi kusonywa kanjani. Awukwazi ukuthi musoma uzokwenza njani. Ukugudla uyakhuleka, ukusoma uyakhuleka. Azizwe ingane zethu ibone singathi siyilini. Mina nje ngikhuluma mina noMehle. Nginayo mina okwakwelami igosa lasendlini. Ngikhuluma kanjalo ngoba ngikho umama ozothi uhlambalaza ingane yami, eyindodakazi yami. Nginentombi ngaka. Ngenhlanhla umfana wavuma. Ukuba wayibaleka ngenyawo zombili umfana ngizothini ngoba phela uthola ingane wahlinzwa eyintombi. Azizwe ingane zethu. Kunalento ke Thobeka nani bonoMehle esihlangabezana nayo. Ukuthi noma ingane kade mine camp isuke ekhaya kubo ngo5 noma ngo6 izofika ecampini ngo10 inokutshwa lapho. Khulume nayo uyibeke lapha phansi angihlanganisi nezinye izingane enye kihlangana ngoba ngizwe ngayibonanga ngizwe ngezingane ukuthi eyusibani bani ukutshwana kanje kanje. Okay, seniyahamba Thobeka. Ingane ayisafiki ngesikhathi emakhaya. Uzumzali ngo9 ngo10 awukhulu bangibiza ukhulu ke ngoThanu. Khulu, hawu anikakaphumi mina uSibani bani akakafika ekhaya. Ngithi hawu mina sengigeze nezitsha. Iyasihlupha leyo nto ngoba umzali ubona wena umuntu omubi. Asikwazi ukuphelezela ingane nga1 siyise emakhaya. Mase sesiqedile la sesamba, fana igoduke ziye emakhaya. Thobeka sithwele kanzima. Sithwele kanzima. Fana noma siyemhlangeni sithwele kanzima. Ubona ngako igap ikuphi iphakathi kokuthi nibambisane wena nabazali noma mhlawumbe bekube khona enye indlela ekwenziwa ngayo. Ngizokusho nje ucace Thobeka kukhona ungabambisani nabazali. Bakhona abanye abazali abayithandayo into yabo yezingane zabo. Kodwa the most abaningi lungile nje ziphume ziye konoMehle sigcinekile. Wena la isiyalo singayekho. Thobeka mengiphuza mina ngiyitshela ingane yami ukuthi ayingaphuzi. Ake ngithi njengoba ngiphuza kanje iti ngizoyiphuza kanjani ingane yami ukuthi ngaphuza iti ngoba into enhle eyenziwa ukhulu eyenziwa uma. Uyayibona indaba Futhi abanye abazali bayayimosha ingane ngokuthi angeke ufike ukuthi Thobeka musokuphuza utshwala bese mina ngiyaphuza uthi hayi ngeke ma. Mina ngeke ukubona mina la indlela uphuzile. Bona futhi uyajabula ngalotshwala. Sithwele kanzima ngane yami kufana nalokho. Uyabona nje njengoba nje kuya bo December. Ezinye ingane abanye onoMehle banenhlanhla. Ngizothini banabaphathi endaweni zabo. Ingane zenzelwa amaphathi nomama bahlanganisa. Nawuthi uyafaka egroupini phendulo omama ababili abathathu ukuthi asenzele ngiphela ingane into enhle. Uze ijabule ziyibone le ndlela ukuthi inhle iyahambeka zijabule ithokoze. Uzokwenza njani? Ngikhola impesheni ngiyathanda ukuzenzela into enhle kodwa ngifinyelele. Anginalo ikhansela yami enginalo liNdiya kumane lithi angivotelanga. Manje abanye baphumelela mina akukho la ngisizakala khona Thobeka. Ngikhuluma nje kumanje kwenencwadi engizenzile. Ngiyasaba nokuyinika laba abantu abasendaweni engibabonayo ukuthi bangahle bangase bangisize. Ngibona ukuthi bazothi lokhulu ngibiza ukhulu ke mina sebeyaphanda ngentombi kanti sizama ukuthi izingane zijabule ibe yinhle nezingane ziyithanda. Nawe phela kumele babone gogo ukuthi nendlela lena akusindlela ebhorayo. Kumele kube ukuthi niyabafundisa niyabayala niyabayajabula khona nababone ukuthi kumnandi nje. Singalokho sibatshena ngokungcwele kaNkulunkulu. Singalokho sibatshena ngemagolide omama nezibaya zobaba. Kodwa inqubekela phambili ngeke. Angazi Thobeka ukuthi ngenze njani ngicabange nasebusuku ngithi kodwa Nkosi yami angazi kunaleyo nto noma sengithi ngifuna ukuyeka Thobeka. Ngeyingqinamba engihlangabezana nazo. Ngithi kodwa uNkulunkulu wami ngizoyeka ngoba ezami sayibheda ngangazele phela ingane zami. Angiqalelanga ingane zami lokhu ngiyayithanda le ndlela. Ngizizwe sengikhala mina ngingedwa sengihlulekile. Ngiphatheka kabuhlungu Thobeka ingane mengajabula. Ngiphatheka kabuhlungu Thobeka ingane zethu mengasilalile. Sidela ubuthongo bethu sonoMehle. Sishiya imbhede yethu kodwa ijike ingane zisenzele phansi. Singathi singawabona nazo amaphutha nokuthanda esibanika lona.
Majiji ngiyathemba ukuthi niyakwazi lapho ukuthi uma ukhuluma from ekujuleni kwenhliziyo. Ake nizame nje ukuthi nibalalele kancane Nkosi yami ngoba ngiyathemba ukuthi ngelinye ilanga it will be worth it. So mawami uyaphila? Ngiyaphila Thobeka. Ngiyaphila ngiyabona nje ukuthi uyacabanga uyasho ukuthi Thobeka wayithinda le ndaba. Wena kuyiziko lakho. Iziphi ingqinamba uhlangabezene nazo njengoba benilungisele emhlangeni? Ngiyabonga ngani yami. Engikubonile mina ukungabambisani kahle nabazali beingane. Bayahlala nezingane zabo zingezi ukuthi nihlanganyele. Mhlawumbe benengane ezimbalwa mhlawumbe 20 uningi luvela mase kuzoyiwe emhlangeni. Lapho sebefuna ukuthi ke abazali bazonde wena. Okwesithathu izingane azikwazi ungaphuza utshwala ngoba omama bathuma izingane ziyothenga utshwala. Omama ngapha Abamama bazala izingane bazithuma utshwala mase zibuya la kuthiwa awuphuze kancane. Nginezingane nje mina ebezithi mase siyile campini siya nala koThalu ngoba ezami izingane zihamba noma kuphi. Zofike eWaterloo zisina ngendlela eyisimanga. Zosina zisine ngibese ngimtshela uMazibuko. Mazibuko uyazibona ke lezi. Zoyi2 zibushayile utshwala uzobona gadu 1 ukuthi uzobona na ebesina ngalendlela abasina ngayo. Emva kwa1 sebelele. Utshwala manje sephelile esiswini. Okunye abazali abakhuthali noma uthi ubizi camp abasondeli. Ugcina nomama oyedwa. Uzokhuluma nalo mama oyedwa ngeke kodwa ihambe kahle indlela. Bese ngikhala ngekhansela. Mina ngineyintombi nje ikhansela angilazi ukuthi lo ubani kodwa kade kuthiwa ikhansela likhona alisondeli nakumina. Alingibizi ngisho sengiyile ke office layo. Ikhansela lasenanda. Ikhansela lasenanda. Lase 54. Let me hold ikhansela lasenanda accountable. If ikhansela lasenanda umama la ufuna ukuthi nibambisane nikhulumisane nami nguThobeka Khumalo as njengoba nami ngiyintatheli nje, can you please get hold of umama? Siyabonga. Yebo. Mangifika nasema office kuthiwa hayi kade ekhona akaze nje since nje mina ngiya anikaze ngihlangane nekhansela. Ngihlushwa nokuthi ke ingane njengoba zikhulelwa ungayifica Thobeka intombi uthi moyihlola uyifica intombi kanti isebenzisa obunye umkhakha lo. Wona ohamba phambili manje lo mkhakha. Uyoyihlola le ntombi uthi intombi iphelile ngemuva ingane. Kungakho ke baye bathola ama-operation nje ngoba phela ubuntombi busele. Khona okufanele koniwe ubuntombi aboniwe ubuntombi koniwa lobo bungemuva ubuntombi abanabo ke sebezikhandele bona. Kubalulekile ukuthi izingane zihloniphe ngomzimba wazo kodwa ngendlela ezenza ngayo. Kumanje nginentombi ibidlula phambi kwami yebafaneni laba basingenele ezindlini. Ayolala khona ngikhuze ngaze ngatshela ngisho abazali ukuthi le ndlela ehanjwayo yilezi ngane ngiyithandi zidlula lapha phambi kwami ziye kulabafana. Wathi umama wakhona okusalayo zihambile zaya kwenye camp zafika zagcotshwa zizintombi. Kusho ukuthi ke mina umuntu orongo kube yimina lapho. Akuphelanga isikhathi yazwakala indaba ukuthi ingane isikhulelwe. Bahlulekile ukuzongitshela ukuthi ingane ikhulelwe. Nomfana lo obethandana naye sebemdubulile. Washona. Kubhlungu ke ngoba yonke lento iphezkwethu thina bonomehlo. Kuye kuthi wena ihlola kanjani makuhlola kanje umithe kanjani lo kanti wena uyamhlola. Mina nje kubuzwa kanjalo ngithi hamba uyobuza umzali wakhe ukuthi wagcina nini. Ibhuku nginalo ngiyabhala ukuthi ubani ufikile sayina ntombi ukuthi ufikile la uzohlolwa ungafikanga awusayini. Ngibheka inyanga ukuthi bekungeyiphi inyanga ufikile. Abazali banalento yokuthi masithi sicela ukwenzela izingane
bathi nifuna ukudla imali yethu. Mina bekuyiwe emhlangeni nje. Ingane bezingenayo ngisho imali ngoba besingenayo ngisho transport. Nabo abaphathi bethu abasiphethe basihlukumeza mase kuyiwe emhlangeni. Ngihlukumezeke kakhulu kulonyaka ngisiya emhlangeni. Ngize ngacoshwa ngumazibuko nomaphumulo. Ngathatha imngane ekhaya lami ngazise eBridge City. eBridge City ngaqasha itaxi yazise Waterloo ukuthi ziyothola into yokuya emhlangeni. Zafika ingane zagibela, zakhokha zaya emhlangeni. Ngaleyo mali ngoba besihlupheka singenalutho. Angazi le ndaba yokuthi ingenziwa kanjani ukuthi nabazali bazi ukuthi emhlangeni abakwazi ukuya mahala. Kukude. Ayikho transport engavela iphume nje iphumele ukuthi yimahala. Ba understand u-art and culture makho mina ngihambe nami lendlale kakhulu kabi. U-art and culture thina ngezinsuku zethu okhipha amabhasi. Kokuba ukuthi mhlawumbe uyazi ukuthi uzilo olungaka lunabantu abangakhipha amabhasi. Sekulungumanje ushintsho u-art and culture lokubambisana kwenu ezonomehlo. u-art and culture nje thina amabhasi asisawatholi ngendlela ayetholwa ngayo kuqala. Ngesikhathi nje sengane yami eseyagana ayekhona amabhasi ekahle impela. Zishintshe zonke izinto manje. Kangangoba njengoba besiya nje besifune amabhasi okuqasha. Saqasha sahamba saye ePhongolo. Awekho akhushwa uhulumeni. Hayi asiwatholanga thina. Akhona kaleli ingane ezo7 Thobela. Ezikeni lodwa. Izikeni lodwa kuhamba no7. Mina Ngoba ngoba nibalengane ngoba nibalengane ngize no10 nje. 7 10 15 U-Architect Culture lo mshoyo azange abe nawo amabhasi lonyaka. waphuca. Waphucwa ayiswa ngala amasipala sangawathola amabhasi ngaleyo ndlela. Abekho mhlawumbe abantu abemele enikhuluma nabo banimele ukuthi bafikelelise lapha phambili ukuthi kumele mekufike because phela umhlangene kuba into yaSeptember meqala nje uJanuary kube ukuthi niyabambisana nabo niyakhuluma nabo kuba kube neagreement mhlawumbe izo mhlawumbe lilodwa mhlawumbe mhlawumbe kube 50 ingane because u10 phela mncane. Thobeka nje Ngithina isikhathi lokuphuma thina oba iziko lezolabelelima nebhasi. Nihlala kahle. Thobeka umasipala umasipala akasafuni ukubambisana no-art and culture. Manje kwasathina njengoba sihlola izintombi sizohlupheka. Umasipala ufuna ukusiphuca izintombi ziyohlolwa ngomama bakwamasipala. Lo masipala ofike asithande manje suka kude no-art and culture le phansi ngakwaWater. Apho wasicosha khona u-art and culture wasiqoqa wasihlanganisa singomama wasithatha wasifaka phezulu edrobheni ukuthi nizohlala la nizo-attendela la yonke into yenu nizoyenzela la. Ukusukela nje umuntu esingathi nje uNkulunkulu wenze wrong ishilo kulonyaka ukuthi retire uNosisa. Siyamkhalela uNosisa. Uba bekubuya uNosisa bekungeke kube nje. Usewunyaka wodwa retire kodwa nje into ezenzeka emva kwakhe zibuhlungu. I remember ubizwa ngoMamntuli. uMamntuli yes ube neqiniso elisimanga ubeyimele indaba yethu yasemhlangeni kodwa nje manje sizodlala umasipala athi mase siqoqiwe afike lapha siphathele inyama njengase Prince Magogo awusinike inyama esingazazi ukuthi zayivelaphi kuthiwa makudlanini lana kudliwa abadlayo kubhlungu manje u-art and culture akasenayo indawo. Umasipala ufuna ukuzenzela shuthi abantu abazohlola lapha ngomama bayi-women's league mangibuka kahle nje. So umasipala mawuthi lethani izintombi uhlole abena nomama akaze athi mhlawumbe yini nomama hlanganani nibe into eyodwa mhlawumbe nje kube mhlawumbe ubuhle beTheku wonke amajasi eTheku nahlolele umasipala kodwa kuhlole kodwa nina umama uthi yenozana nabakho umama nokuthi uzoze yini enizokusebenza. Sibuka ngendlela ekwenzeka ngayo ukuthi lapha mase kuhlangene khona umasipala no-art and culture bafuna ukuhamba phambili abantu bakwamasipala. Thina sihlehlele emuva singaba kwa-art and culture kanti thina sisuku singaba kuphi singaba kwa-art and culture. Ibona bebefanele bacela imvume kwa-art and culture kungabi u-art and culture ozocela imvume kubona.
Sesivana nje bomama ngicela ma ukuthi uthinte indaba yalamatshitshi lawa afika ngahlola unyaka wonke. Thobeka uthinta indaba enzima. Kunomama la abangahloli abaqhamuka ngoba sekuye emhlangeni. Njengoba ngugokushezi nje ngineziko lami eMbumbulu. Baningi naseMbumbulu abangahloli. Kodwa bazi ukuthi bona umasipala uzobanika ibhasi. Siyobafica phambili. Bayasitshela futhi basigolozele bathi noma ngayiphatha kahle nina nithi niyahlola. Kodwa uyongifica emhlangeni nentombi zami. Bashiqiniso. Lapha emhlangeni kekuthiwa thina asiwushiye u14 no13 no siqale ku15 thathe ingane. Uyafika emhlangeni khona u14 wodwa uhamba ngebhasi labo. Thina kodwa kuthiwa asibashiye ekhaya. Uphinde futhi into embi Thobeka. Kuthiwa iza nengane eziwu5. Angihloli ingane eziwu5. Kuthiwa ngize ngizozifaka ebhasini. Ingane eziwu5 lezi ezinye zizothini? Yeah. Zizothi ugogo uthando obani? Bazokulibala. Vele uhlale phansi ungahambi. Uma sekuthiwa iza no5. Uzosifaka la ingane eziwu5 ezinye uzozithini? Vele uyeke mina ngavele ngayeka mina bangifonela enkosini yami uMakhanya mina ngiphethe uMakhanya. Ngafonela uNdlunkulu wathi uNdlunkulu hayi Shezi ngicela uze nezingane eziwu10. Uzosifaka le bhasi ungezi wena. Elami ngabuza ngathi ngingezi ngoba yini? Wathi hayi umama baningi asebengenile. Mina eMbumbulu ngicabanga ukuthi ngokuqala owahlola intombi. Amen. eMbumbulu. Dala ngayihlola intombi. Seziganile ezinye ezinengane sengizihlola futhi zazo. Ngiqala mina ukuhlola. Kodwa mina engisalayo uma sekuyiwa emhlangeni mina. Angazi ngisala ngamagama athini. Futhi angikaze ngibuze ukuthi ngisala ngathi mina Ndlunkulu ngisazokhuluma nabazali. Ngayifunda nje ngingedwa le ndaba ukuthi ngizothi ingane zihambe noma bezingabazi. Futhi azingezivume ke lezi zami. Zikithi gogo zazobuza ugogo nisalelana. Ngithi ngisalelana. Ngahlala phansi nabazali saqasha ibhasi sihamba kahle. Okay, sesovala mangicela ma uthinte indaba leyo ukuthi ningono mehlo ninodwa kunenzondo nje yenu ebese iaffect amatshitshi. Ngiyeza ukuthi ninodwa lapha nanjani bambisene ingono mehlo. So ngiyacanga ukuthi yiko kwatheni culture noma sipalo ungena kakhulu ngenxa ukuthi kwanani anibambisene. Yabonga Thobeka. Ikakhulukazi sinokushayisana thina bomama. Into eyenza nokuthi sishayisane uyabona sebekile uMama Shezi endaweni ohlala kuyo uvele kuqhamuka oqhibukho uzokuthiwa sokukhona ohlolayo lapha njenganami nje boThalu ngeke ngibale ukuthi yipi section na yipi kodwa sebe u3 omama abahlolayo angaze ngibabone ema-meetingini angaze ngibabone phi intombi engiyikhiphela ngiyithole sikuwena Thobeka akungijabulisi lokho ungezikwenza lutho omama phezulu kwalokho bayathula. Yizo zonke ingqinamba lezi sihlangabezana nazo. Kuya nalapha yana ke njengoba sebeshile ezintweni zokuhamba. Ikhona inkomiti nalo liyadideka ilento esiqalile. Ngoba nabo sasihlupheka nabo. Konke lokho kusiphatha kabi. Angazi thina lungiseka kanjani. Ngiyathemba ukuthi umama ohlola intombi not go Waterloo umama ohlola nje intombi yonke indawo ake sizameni ukuthi nathi singomama nami sengiyangena la singomama nathi ake sizameni nokuthi sibambisane because ukuze sokwazi ukuthi mesilwa indaba yamabhasi mhlawumbe ngonyaka ozayo mesilwa indaba yamabhasi ukuthi sibambisene hayi ukuthi khona abanye bazothola amabhasi eceleni kwabanye bazomele bawaqashe because ngiyacabanga ukuthi izingane zemhlangene eziningi zazo azisebenzi ngoba laba senza sebeyayiyela. Then guys ngizobuya futhi nabayiphuthi onomehlo next episode bazichasisela kabanzi ukuthi bona bafila kanjani njengalabo bantu bafika ngahlolwa bese bala emhlangeni now uthi sina futhi indaba yemvunulo uyabona ukuthi obazali abaningi the one that I had one and one with ba complain ukuthi Thobeka every year semhlangeni ingane shintsha imvunulo every lezi into lezi ziyabiza from me into bese bantu when and let's see consider hey Thobeka